Lezi izindaba ze-1KZN TV uyifundela uSamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke imbukeli asikubekele hamba phambili usuku namhlanje. Kubulawe abahlanu eThekwini elikaMthaniya kwezihamba phambili ngobugebengu kanti kudonswe ngendlebe abafuyi ngesifo samatele. Basathuka izanya abasinde ngokulambisa kutholana phezulu abasolwa ngobugebengu namaphoyisa eNtuzuma eThekwini bethela amachaphazelo ezihlave bezindiza ngesikhathi kudutshulwana ilungu lomndeni lingathandanga ukudalulwa nqoso kuba abahlinzeke ngosizo lokwelulekwa ngokomqondo ikakhulukazi izingane ezizibonele ngokwazo obekwenzeka. Isale inje imoto ebihlela basolwa ngobugebengu abatholane phezulu nabakwaZidlodlo eNtuzuma. Umndeni obude buduze nendawo yesigameko noyithole usutholwa ngamachaphazela ufisa ke usizo lokwelulekwa ngokomqondo ngenxa yokubonile. Lezi ibhamu uduma kwazo bengazi uthi impela zithunyelwe la kuthina zishaya la kuthina ngoba size sashaya sangena ewindi yangena inhlamvu ngewindi kudubleke iwindi udonga namanabukeni ingane nje angazi ukuthi ngathini kwayimanje nje ngiyavivezela ngikho right. Lapha endlini enkulu ke kuba besisendlini engaphandle thina endlini enkulu masobheka ekseni nakhona siyafika kudubulekile amawindi udonga irufu bekukhona izingane ngaphakathi izingane endala nginabo mhlambe ino 18 years uthuthethu uyalunguza amayezi uyibhamu kanti inhlamvu yangena ngewindi wabona ilight weza umsinde emadlebeni bathatha izingane babaleka baya kwelinye ikamero bangene wedrop bacasha. Kuyimanje akafuna ukuphuma uhleli ngaphakathi ekamereni uthi usasaba bengathi ubona imuvu ngoba uyibonile lento yena uyilunguzile bengathi ubona imuvu usasaba nje namanje. Umphakathi wakule ndawo usale ukhungathekile kuzokala ke ukuduma kwezulu lezandla ebusuku bayizolo nalapho kuvele khona ukuthi ke bekutholene phezulu amaphoyisa neqembu lezigebengu. Okusihlalo wekomiti elilwa nobugebengu kule ndawo uthi ke bonke ababulewe kababona abendawo kepha bakholelwa ukuthi ke kukhona owendawo abebeze kuye. Akekho umuntu ongala engazi khona umuntu afunda ukubaleka njengoba sela emhosheni nje kwayinina nifike kanzima la nginikhombisa indlela umuntu bengabaleka azafike la emhosheni eyazi kanjani lo nje kunendlela efika la emhosheni engingakusho nje akubuya abantu abala Phoenix iyabaleka, iWentworth iyabaleka, iEast Newland East iyabaleka, iChartworth iyabaleka. Lezi inhlanga njengoba ngiyibala zo4 nabantu asebefikile la abake bafika. Akekho usafikile umuntu oyiAfrican safika umdabu waseNdiya amakhaladi kuphela. Okuchaza ukuthi njengoba bela kukhona umuntu abebeze ngaye futhi oyiperpetrate ozozama ukucasha. Nami mhlawumbe sikhuluma abanye babo bayakwazi ukuyimisa abasikwethu ngobani akayivezi ukuthi mina ngingakulaba. Abanye abathema bekhuluma basho ukuthi no la abanye babo barana ama-drugs njengalo beshayela uyabandakanyeka barana kwabarana ama-drugs. So ke asingesazi ukuthi bebelethwa yini ngala yini bafaka la ngoba baqalanga ukudubulana bebodwa abaqala ukudubulana amaphoyisa engathi inkinga iqale bebodwa amaphoyisa asengenelela abavelanga somphoyisa sokwabashaya bebeshana bebodwa asengena lapha amaphoyisa. Iziko lezindaba ngesikhathi lihambele kule ndawo umphakathi ubukhulumela phansi ukhala ngobugebengu obudlalubi uthi ke benziwa abeimoto ezikhokhelwa ngebanga olihambile nangokucishwa kagesi ngenhloso yokuwonga nabathi ke kuphepezela izenzo zobulwane kuqhome isililo abemndeni yabaphangalele itheleka endaweni yesigameko. Ukukhulumela amaphoyisa esifundazweni uthi ke lapha bebelandelelwa kwazise bebesendleleni yokubamba inkunzi elinye lamabhizinisi kwaMashu. Police were following up on intelligence about an unconfirmed number of suspects who were traveling in 2 vehicles. Information at hand indicated that suspects were planning to commit a business robbery in KwaMashu. The suspects' 2 vehicles were parked at the corner of Mdubu and Melusi Street, and suspected that the suspects had a disagreement which led to shots being fired amongst themselves. Okunye obukhulunywa phansi ukunyamalala kukamakhala ekhukhwini kanye nesikhwama somunye wabashonile kwazise kuthiwa ke ukwazile ukufonela umndeni awazise ngosekumehlele ngaphambi kokuba aphangalale kanti kukholakala ke ukuthi kusebiwe ngabafike kuqala endaweni yesigameko. Eindabeni ze-1KZN TV kube uNtomkhona Mvubu eThekwini. Zineke isifundazwe ezihamba phambili ngezinga lobugebengu kuleli kubalwa ke KwaZulu-Natal, iKapa, Eastern Cape kanjalo naseGoli. Lokhu kuvezwe ngqongqoshe amaphoyisa kuleli uSenzo Mchunu ngesikhathi ke ethula umbiko wobugebengu wamaphoyisa.
Ukuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kusahamba phambili-ke njengoba kuvela ukuthi-ke sinyukile isibalo ngesikhathi samaholidi akhisimusi. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uSenzo Mchunu uthi bazoqhubeka baqaphe ngeso lokhozi izifundazwe ezine okuyizona ezinobugebengu kakhulu. There are 4 provinces that are our albatross when it comes to policing and crime fighting, namely Gauteng, KwaZulu-Natal, Eastern Cape and Western Cape. They pose quite a challenge. They dominate criminality in the country. And these provinces coincide with where our metros are in the whole country, and also with they coincide with the density of our population. And therefore, they are our focus. Amaphoyisa athi inanda ihamba phambili ngezigameko zokudlwengulwa kwabesifazane nezingane. Inanda with an increase of 28, Umlazi with an increase of 15, Lusikisiki in the Eastern Cape with an increase of 6, then Mthatha at number 4 with a reduction of 6, and Thohoyandou in Limpopo with a reduction of 5. The first column on this table indicates that particular station's position when we take into consideration the whole 1,163 stations in the country. And the second column indicates the position of that particular station when one only considered the province from which that station is from. Then we drew a sample of 9,057 for the rape counts that had been reported to the police. That is a sample of 76% to try and determine where are the places of occurrence of these rapes. We have observed that it was indicated that the residence of the perpetrator or the victim where the rape occurred attributed to 63% of all the rapes that had been reported to the South African Police Service. Then the second highest contributing place for the rapes was in public places. Kanti ukuhlukunyezwa kwezingane kubika ukuthi kunzima ukukunqanda njengoba kwenzeka emakhaya abantu ongelula ukuba kungenwe kuona. Assault GBH and assault common have increased. We are doing our best to get it down. But of course, that crime, those two crimes just indicate the social fabric that we are living in. It's not easy crimes to reduce because they happen where people are together, be it homes, be it at drinking places, but they still maintain a steady increase. Izindabeni zwan KZN TV ku-Ayanda Dube. Ungqongqoshe wezolimo okuzwelenku uJohn Steenhuisen uthi ke ukuqubuka kwesifo samatele esifundazweni KwaZulu-Natal kuzoba nomthelela ongemuhle kwezomnotho nasekuhwebeni. uSteenhuisen umuse komphakathi ukuba wenze ngesiqinisekiso sokuthi ke bayazidipha izinkomo zabo ukulwisana nalesi sifo. Ukusabalala kwesifo sezinkomo amatele esifundazweni KwaZulu-Natal kungaba nomthelela ongemuhle kwezomnotho nakwezohwebo. Lokhu kuvezwe ungqongqoshe wezolimo okuzwelonke uJohn Steenhuisen ngenkathi hambele kwaNongoma ukuyohlangana nesilo. Lesifo sezinkomo seshiya inqwaba yemfuyo ifile kanti uSteenhuisen uthi abantu kumele bangabi novalo ngokushoda kwenyama yenkomo. Very clear, it doesn't affect human beings. So people can, and I want to make it clear for communities in KwaZulu-Natal, they can eat as much of the red meat as they would like. It's not something that's passed on to humans. The animals themselves also recover very quickly, provided the treatment is provided. But obviously the impact is economic because we can't trade with those animals, and that has an impact. But the virus that is now you're seeing in schools, hand, foot and mouth, is a completely different virus. At all, it's a virus that affects mainly younger children, but it's not linked to animals at all. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi abantu kumele baqinisekise ukuthi baziyisa izinkomo emadiphini ukulwisana nalesifo. Lesifo kuvela ukuthi sesisabalale kakhulu kwizifunda ezintathu okuyigincetshwayo uMkhanyakude kanjalo neZululand. Esikhuluma ngazo la uMkhanyakude, iZululand neKingcetshwane. But ngiyafuna ukuthi abantu bengethuki kakhulu.
akukho kusha ngaphandle kokuthi i-foot and mouth iyandiswa amabuffalo lapha eziqiwini bese nawe again ngikohlale kukhona and we are siyatshelwa ke futhi ukuthi akukazi ukubalula ukuthi kuphele akusilona iphutha laba abantu lokho kwenzakalayo kodwa ke senze isiqinisekiso manje sokuthi siqashe omabhalana bazohlala emadiphini bebegade ukuthi inkomo ziyathikithwa ziyagonywa ukuze zingaqhubeki nokufa ebese uma inkomo izonyakaza sifuna ukuthi iphume ngoba sesikwazile ukuyigcina sayithatha igazi ayihlola ukuthi ayinaso isifo bese iyakwazi ukuphuma ngoba uma ingenaso phela isifo singeke sisho ukuthi iyasiqhuba kodwa sinama njengamanje njengoba besikhuluma kuzofanele ukwenziwe izinto la inkomo zasekhanya kude Zululand and Kincetshwayo zikwazi ukurawonda move within those 3 districts. Kuphinde kwahlatshwa ikhwelo lokuthi akumele izikomo zisuswe ziyiswe kwezinye izifunda ukugwema ukusabalala kwalesifo. Ezindabeni ze-1 KZN TV ubikuthi abantu maphumulo kwanongoma. Ishamthetho sesifundazwe saKwaZulu-Natal sithi konke okumngomumo ngokuvula kweshamthetho sakulonyaka lokho kudalelwe ngusomlomo weshamthetho noNtomboko Boys nalapho ke iqinisekise khona ukuthi ke njengenjwayelo lomcimbi kuzothatha izinsuku ezimbili okungolwesine nolwesihlanu kuleli sonto njengoba kuzoqala ke ngokuvula ngenkulumo yesilo ngosuku lokuqala bese kuba inkulumo ngesimo sesifundazwe kaNdunankulu Thamintuli ngosuku olulandelayo. Bazohlabela mgama abishamthetho saKwaZulu-Natal nokusebenzisa inkundla yezemidlalo iWoodburn yize isilo umsuzulu kaZolithini ezwakalise ungenami ekhala ngezokuphepha ekhuluma esithangameni nabezindaba usomlomo waso udaluleke ukuthi bakhethe ukuqinisa ezokuphepha. Kunesimo sokuphepha esingathi singabi sihle ngokubona indawo ukwakheka kwendawo nendawo esime kuyo izinkundla kepha siye saba nomhlangano nesilo ngolwesine silandela umhlangano esasibe nawo nosilo ngenyanga kaDisemba lapho siye sakwazi ukumenza sixoxe naye ukuthi sesizoyalana ezinkundleni zaseWoodburn kwanesivumelwano sokuthi kuyayiwa nodaba lezokuphepha sabika ukuthi silubekile emaphoyiseni nakubona bonke ababheke ezokuphepha ukuze baqinisekise ukuphepha kwendlunkulu naye wonke umuntu ozobe ekhona kulowo mcimbi esobe sihlanganele wona. Kuzokhomleka ukuthi umcimbi wokuvula kwesishamthetho ububanjelwa enkundleni yezemidlalo iRoyal Showgrounds kanti eminyakeni emibili edlule ububanjelwe enkundleni yezekhilikithi iOval eMgungundlovu. Usomlomo uphinde waveza ke ukuthi nonyaka balindele ihambeli ezibalelwa ku-2000 kanti kuzodla imali engu-4 million ukusingatha lo mcimbi. Sitheke ngesikhathi sihlela sathola ukuthi kukhona okunye okuphinde kube iqiniso elihlanenezeliwe elikhona ezinkundleni zokuxhumana ngendlela yemali ezochitheka uma kwenziwa lezi zinto. Siyalungisa ke ukuthi kukona konke okuhleliwe ibudget yethu esiyibekile eyi4 million angeke kweqeke kuyona. In fact okunye nje sisebenzela ukuthi kungaze kufike kuyona for insuku ezimbili. Lo mcimbi uke wabasematheni kukhona abahlongoza ke ukuba ubanjwe ngosuku olulodwa ngenhloso yokonga imali kwazise usuku lokuqala kuba ke olwembube lokuvula ishamthetho bese ke olwesibili kube yilapho uNdunankulu wesifundazwe ethola khona inkulumo ebhekiswe esifundazweni ngeinhlelo abanazo. Ukuvula kwaso kakusho ukuthi ke besingasebenzi. Angona sizawube sinaloku kuvula okusemthethweni akusho ukuthi yima isishaya mthetho siqala ukusebenza. Isishaya mthetho sesike sanazo izinhlelo zazo amakomiti ayahlala kepha futhi sike sanalo uhlelo lolwesibanalo lokuvakashela izikole siyohlola ukuthi zikulungele na ukuthi zibe sesimeni sokunikeza izingane zethu mazifika imfundo ngelanga lokuqala. Sikwenzile lokho saya kuwona wonke izifunda zomnyango wezemfundo zo12 ezikhona kwaZulu-Natal. Siyaqhubeka futhi siyakwenza lokho ngeoversight yethu njengesishaya mthetho usebenzisa amakomiti. Abahambela lo mcimbi basuke bedlisela ngomswenkomo eindabeni ze-1 KZN TV kubi uNtombo khona Mvubu eThekwini. Asithishelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Kwamukela imbukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi ihlokano kwizona ehamba phambili usuku namhlanje.
Kubulawe abahlanu eThekwini elikaMthaniya kwezihamba phambili ngobugebengu kanti kudonswe ngendlebe abafuyi ngesifo samatele. Bazwakalise ungenami ngokusebenza kwabaphathi bekolishi abafundi besikhungo iMnambithi TVET College enhlaneni likaMthaniya. Lokhu kuveleke ngesikhathi bemashela amahhovisi alesi sikhungo edolobheni eMnambithi lapha beveze khona ukuthi ke izinto eziningi zenziwa ngokwenzelela njengoba kunabafundi abangakaze bathola imiphumela yabo kanti abanye kunzima ukuba bathole izindawo zokuqeqeshelwa imisebenzi. Bamashele emahhovisi esikhungo semfundo ephakeme iMnambithi TVET College abafundi baleli kolishi lapho bezwakalise khona izikhalazo ababhekene nazo uma befunda. Usibani Shabalala uthi kusetshenzwa ngokwezelela. So united ukuthi solution lento ye-nepotism ne-favoritism ekutholakala kwama INSEF. Sifuna i-transparency ukuthi uMnambithi TVET unika abantu abanjani ama INSEF ngoba siyabona ama INSEF asiwatholi siyama student siyabaqeda N6 kodwa ama INSEF asiwatholi nabayitholela ama INSEF ngendlela yabo i-stipend abayitholi. Kanti ophuma kwi-EFF kwanele Zwane uveza ukuthi kunezimali abangazange bethole ukuthi kwenzakalani ngazo. Exactly kune official khona la ekhaya leli official leli latholakala ukuthi belikade likhwabanisa leli official la resign emsebenzini emva kwalokho leyo ndaba ayizange salandeleleke ukuthi kwenzakaleni nemali eyayikade itshontshiwa zange sakwazi ukuthi sazi ukuthi iya recover yini leyo mali iprocess kuthina ezabafundi ayizange savela ukuthi ihamba kanjani. So entweni esidimanda nakuleyo mali kumele recover sidimanda nokuthi kumele kube khona investigation ezophenya ukuthi ziqalene ukudliwa imali kwadliwa malini obani aba-involved kuleyo yinto leyo. Kanti baphinde baveza ukuba izindawo abahlala kuzo azikho sesimeni. There are many underlying problems akhona la ekhaya. Ezakheni sine residents yabo masilapha yana ama residents isimo ehlala ngaphansi kwaso asikho feeds yabo asikho feeds for umfundo okholuthola NSFAS infrastructure we have no Wi-Fi access asinazi izinto eziproper iresethu nje we will reach with at least kanye ngonyaka uqhamuka official from mhlambe ka NSFAS to monitor the accommodation ehlala kuyona esiyikhokhelayo le mali kumele ngabe siyikhokhela yona yabo. So ngaleyo ndlela leyo nabe ngaqhuquzeleka ukuthi besithathe njengabantu because njengamanje sithatha nje basinaka masisase esikoleni nakhona hayi ukuthi basinike i-service rights ebolona basinaka ngaleso sikhathi while besathola imali ngakithi. Khona manjalo baveza ukuba abanazo inhlelo zokuqhubeka uma abafundi bengathola ubulungiswa. Sibanikeza 14 days kahle hle ukuthi banikeza 14 days ukuthi baphendule silindele ukuthi bazosibiza kuzohlalwa phansi kubhekakala isimo ukuthi ngalungisa kanjani lezi zinto lezi. Uma lokho bengakwenzi sinawo omunye uplan esingahlosile ukuveza njengamanje ngoba asifuni basithole ngaphambili basheshe bazivimbe kodwa ukhona uplan asimile njengoba sesiqalile siyaphusha siyaphambili yiloko esingakusho. So nje ayisikhala kakhulu sicela ukuthi mhlambe abangangenelela mhlambe abaphezulu basisize ngalento le ngoba ungaphela lo 14 days ngoba into akayijwayele ukuthi bayenze management ukuthi bathembise ukuthi kuzoba noshintsho. Umuntu osenakile ohlele ekhaya uyazi ukuthi each and every year kuba nestrike esiba khona eMnambithi TVET College to ukuleka ukusebenza kwa management khona lapha esikoleni. Kanti abomnyango wezemfundo ephakeme abatholakala ngoba bephendule mayelana lolu daba. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisemnambithi. Okhulumela ngenhlangano amatekisi Santakho esifundazweni KwaZulu-Natal uMduduzi Makhunga uthi abashayeli bayadinga ukuthi ke bahlale bekhunjuzwe ngokuphatha abagibeli njengoba besebenza ngomphakathi. Ekhuluma nethimba lezindaba ngenkathi ke kuqhubeka umcimbi engolezana wokuqeqesha abashayeli uMakhunga uphinde waveza ukuthi kumele abashayeli namaphoyisa kungabi izitha. Abashayeli bamatekisi bathole ithuba elingayizivele yokuthi bathole uqeqesho ngendlela yokuziphatha kanjalo nokuphatha abagibeli kanjalo nokuthi bazinakekele impilo yabo. Lolu hlelo behlelwe inhlangano yamatekisi Santakho ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Okwanamhlanje le workshop esikuyona lana ngibona kuyi workshop ekahle esigqugqumezelayo ezintweni eziningi nokufunda ezintweni ezinye esingakwazi okunye sithola sesihlangana nakho khona la ngaphakathi. Basisiza ke kakhulu especially kulabo abakwa health abakhona abasigqugquzelayo besingazinani ukuthi ke kukhona ngisho iclinic yabesilisa esikhishwe uhulumeni. Kukho konke lokho nje kuyigalelo lihla nakho ukuthi basihlanganise nabo abamthetho amaphoyisa bekhona eduzane kwethu ukuze nathi sikwazi ukwazi indlela ufanele sambe ngazo.
ukuqeqeshwa kwabashayeli kwenziwa isikhungo iSky is the Limit nokuyiyona eqeqesha abashayeli abangaphansi kwemboni. Njenge-workshop yanamhlanje njengekulinganisele kule sikuyona, le workshop ifundwe by Department of Transport ukuthi sikwazi ukukhuluma no-driver ngezinto ezihlukene. Firstly, okubalulekile kunakho konke it's a customer care. Indlela abasebenzisana ngayo abakhulumisana ngayo nabagibeli. Phela amagibeli ibona abantu abenza ukuthi siphile emboneni, mabengasekho abagibeli ibona abenza ukuthi ngingasebenzeki. No driver mase bengekho abagibeli ngeke beze bebe nawo umsebenzi uyaphela. Sihlalo eSantaco ngaphansi kwesifundi King Cetshwayo nophinda khulumela inhlangano esifundazweni KwaZulu-Natal uMduduzi Makhunga uthi kubalekile ukuthi abashayeli bahlale banikezwe ulwazi ngoba lokho kuyasiza kakhulu. Yo driver iworkshop ukulungiselela o driver bemboni ezokuthutha ngamatekisi silungisa imiqondo ukuthi bekhumbule ukuthi umsebenzi abawusebenzayo ubaluleke kangakanani ezimpilweni zabo nasezimpilweni zabagibeli abasuke begibelile emotweni. Sibe no Sky's the Limit iacademy yabantu bamatekisi esemthethweni okuyiyona ezogquzela kubashayeli ukuthi beyiphathe kanjani emphakathini, besebenze kanjani nabagibeli, bebaphathe kanjani nabagibeli. Sino RTI okungamaphoyisa omgwaqo no traffic kwasemhlathuze, sino SAPS because lezo nhlaka sibone ibalekile ukuthi zisondele eduze kwethu ngoba izinto eziningi ezinobungozi ziyatholakala embonini. So sizicela ukuthi besilekelele ukuthi kube nokuxhumana phakathi kwemboni namaphoyisa no driver. Kwengathi mabebona iphoyisa bebone umuntu ongafanele ukuthi beseduze kwabo. Kulomcimbi bekunabezempilo, amaphoyisa omgwaqo nabo abasike elijikayo. Esilabenziwa KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eNgwelezane. Kubungazo ke iqhaza alibambe kwezemfundo eNkandla lo wabenguthishanhloko eBizimali High School untando yakhe Ntuli ngesikhathi kungumcimbi omkhulu wokumvalelisa ngokusemthethweni ke kulesi sikole. uNtuli kube nguthishanhloko kulesi sikole iminyaka engama-30 ngaphambi kokuthi ke ashiye ngonyaka wedlule. Uvaleliswe ngedili lomcimbi obenguthishanhloko eBizimali High School eNkandla untando yakhe Ntuli. uNtuli ubenguthishanhloko kulesi sikole iminyaka engaphezulu kwama-30. Lesi sikole sinedumela ke kwezemfundo ngokwenza kahle kwimiphumela kamatikuletsheni esifundazweni KwaZulu-Natal. Amalungu omphakathi athi likhulu iqhaza alibamba ekuthuthukiseni ke ngemfundo keNkandla. Afika indli yodwa kuhlala ikhova la. Uyena leBizimali ingaka nje ungaye uthisha omkhulu. uSibonkolo wathi mina ngifika nelami igama ngidinga ingane ezingithi igama. Mina nguSibonkolo ngiyatinyela. Wazilungisa izinto ezixakile la. Wazilungisa izinto uthisha omkhulu ingane kuphuma odokotela wonke onemfundo yakhe ofisa ukufunda la ubefunda kwenele. Ngadumala nakungaphela lokhu ekuhambeni kwakhe uthisha uNtuli. Singadumala kakhulu benegalelo elidlula ukwenza ngesikole afika singekho singaka nje uyena owadala lesikole uba size sibe ngaka. Baningi ngabaphuma ezandleni zakhe ufakazela ke imisebenzi yakhe emihle ngemfundo. So honored ukube sathola uthisha obaba ofana nobaba uNZ Ntuli. He was one of the people oshape impilo yethu, wayenza sabantu abangcono, wayesinikeza ithemba nehope. He was one umuntu wayengwabanye babantu owayekade silekelela esigona njengezingane zakhe. uNtando yakhe Ntuli uthi eminyakeni yakhe ephethe lezi sikole eziningi ingqinamba ababhekene nazo, kepha noma kunjalo akaze sivimbe ekutheni ke lesi sikole siphumelele. Shoda kakhulu kwama classrooms awekho, kwashoda kakhulu amanzi, komile nje obuzwa kuyashisa awekho. Kodwa inkinga ehlula zonke ukungabikho kwama resources in general. Asina science lab lesi sikole, asina library, asina lutho nje, asina maclass enele, ingane ihlala zibe 100 la ekhaya. Kokunye kweve eclassini lilodwa. Is worse now ngoba isikole siya renovate, angazi bayifaka phi ingane. Lo mcimbi ubuhanjelwe ke yilowo wabe umengameli kuleli uMnumzane Jacob Zuma kanye noNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uMnumzane Thami Ntuli. Nalapho bafike bahalalisela khona babonga ke iqhaza uNtuli alibamba kwezemfundo. Ungazi ukuba khona kwakho kulesikole kuphela. Sibungaza imisebenzi. Ngoba kakhulu mina bazali balendawo
nabakwezinye indawo ezikude. Ngibonge kakhulu nabafundi labasebeqedile. Kodwa ngibonga kakhulu kulabafundi abasafunda ngoba ithemba lethu selikini. Ufuna ukubonga nje ngoba emlandweni nikwenza konke. Idumile lesikole akukho la singaziwa khona. Ngiyajabula nje namhlanje undaba ezithu uthe edwe igama lenkosi. uNtuli njengoba ke eseshiya ke esikhundleni sikathisha omkhulu kulesi sikole usiyosebenza ke ofisi likaNdunankulu njengomxhumanisi wakuleli ofisi neshamthetho sesifundazwe. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosanhle Mthembu eNkandla. Siphinde futhi iseyitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza ke ihlokano bekuyizona ebehamba phambili usukwini namhlanje. Kubulawe abahlanu eThekwini elikaMthaniya kwezihamba phambili ngobugebengu kanti kudonswe ngendlebe abafuyi ngesifo samatele. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke lu 18.33 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 23.22 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 19.26 maqhathaniswa neeuro. Igolide lona $2,940.24 ounce welo ngahluzwe wona $74.43 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wakulelo sezakheleke igama naphesheya kwezilwandle kwiqembu elikhulukazi Manchester United uBenny McCarthy kubuka ukuthi ke usevumelene ngakho konke neqembu lesizwe laseKenya ukuthi ke abe ngumqeqeshi walo. Lo mqeqeshi kulindele ubakatheleke kuleli yalizwe ngolesithathu kuleli sonto bese menyezelwa ke ngokusemthethweni njengomqeqeshi omusha waleli qembu eliteketiswa ngeHarambe. uMcCarthy uzofika kuleli qembu athola izivivinyo ezinzima njengoba ke izodlala imidlalo emibili yokuhlungela indebe yomhlaba neGambia kanye neGabon kuyo lenyanga. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekezi yaguqu bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile